Mamela ikubhala eBhayibhelini. Indlu emnyama iyakhala, indlu emnyama ithi ukufa kwayo sengathi kuphindwe kakhulu kunabamhlophe. Indlu emnyama baba iyakhala, indlu emnyama ithi sengathi ukufa kwayo kuphindwe kakhulu kunabamhlophe. Kwabonakala omunye umama esukuma ekhala eshaye isimayemaye wathi, mfundisi kwenze njani mntanami? Uthi okubuhlungu kakhulu ukuthi kuney'ngane ezizayo endleleni, kunabesifazane abakhulele, kunabobaba abalindele ukuba obaba kusasa. Kodwa ilizwe uma libhebhuka kanjena ngathi bona bazophilaphi iy'ngane zabo? Wathi umfundisi lokho kubeka enkosini mntanami. Wathi okubuhlungu kakhulu nenkosi lo ngitshena ngayo kunemithandazo eminingi esiyithandaze ngonyaka odlule kodwa ayizange iphendule. Indlu emnyama iyakhala baba ithi ukufa kwayo sengathi kuphindwe kakhulu kunabamhlophe. Kwabonakala usanyana kusukuma. Uthi umama ahlala phansi.